Wempo kanjani ake kuphendule ngoba usukhulumile yonke leminyaka lokungicukuluza ungicukuluza. Lalela uyintathelo wena uyona inyanga. Okokuqala lo number 2 wena ulala namadoda. Ngiyakwazi konke lokho. Ulala namadoda. Mina ke ngiyinyanga lalela akasenze kanje. Asithi ake ngiyacela nginama sponsors ama-brand amakhulu. Uma ngempela okuyinsizwa ake ziye ringini. Singaloke sithola abantu ini ake siye ringini siyohlubana ngesibhakela. Oyo wina uyothatha 100,000 nama-sponsor amnika imali. Mina nawe ngiyacela mfowethu sengikucela nge-challenge nje manje. Sike siye sibhakeleni manje. Sibeka ama-bodyguard sike siye encindini ngoba imizi cha isasekhona ntatheli yamanga. Awukazi ngufonela ungazi qamba manga hlazi. Yilokho nje ngeke ngiphinde ngikhulume futhi angikhulumi mina ngoba ngubaba. Wena cha uyintombi yamanye amadoda ngiqedile.